bafowethu. Hayi ke kuncane engizokusho namhlanje engathi lo mcimbi namanyaka ozawumaqhubeka ubusiseke. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ke ngugatshela iminyakazo quantum elidala. Senginamanye futhi ama-quantum. Ngiyakuthelela limithi thatha nali ithuba ngathi ungaphinde uthenga amanye ama-quantum uphathane kahle. Siyabonga. He bashana nsena malumena he mo malumena he bashana nsena malumena he mo malumena ngimdala bafana ngimdala ngesula badala Ibo malumeni, hosi, okay, pikonse, espaini sayo, ihapa manami, ibo malumeni. Itikana, yo baba we, kane hinga de no baba wa.